Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likaYisebene indodana nomoya ocwebileyo. We are reflecting on the Gospel of Luke chapter 14 from verse 25 right up till verse 33. Luke 14 from verse 25 right up till verse 33. Lona lizwi esizohlala kulona, sicela uNkulunkulu ukuba asize, asihlenge ngalo, asikhanyisele, asinikeze amandla nomusa wakhe. The readings are quite beautiful. Yesterday's readings was exceptionally well. You know, the beautiful story to Emmaus and Jesus encountering the people over there, and in their sadness, in their confusion, in their hurt, in their drama, he sits with them. That's one of the most beautiful experiences about Emmaus, is that he sits with them in their sadness. He sits with them in their drama. He sits with them in their confusion. He sits with them in their pain. And that's something important. uNkulunkulu uhlala nathi. uNkulunkulu akasibalekeli. uNkulunkulu akasho ukuthi angikwazi ukuza kuwena kule season, angikwazi ukuhlala nawe makunje, angikwazi ukuba ngisondele kuwena mawunje. Cha. uNkulunkulu ufika noma kuthiwa kusiphi isimo. uNkulunkulu ufika noma kuthiwa kwenzakalani. uNkulunkulu ufika noma kuthiwa yini obhekana nayo. He comes and he journeys with us. uNkulunkulu hamba nathi endleleni. Now masiya ku Luke chapter 14 from verse 25 to 33. Once when a large crowd of people were going along with Jesus, he turned and he said to them, "Whoever comes to me cannot be my disciple unless he loves me more than he loves his father and his mother, his wife and his children, his brothers and his sisters, and himself as well. Whoever does not carry his own cross and come after me cannot be my disciple. If any one of you is planning to build a tower, he sits down first and he works out what it will cost to see if he has enough money to finish the job. If he doesn't, he will not be able to finish the tower after laying the foundation, and all who see what happened will laugh at him. This man began to build but can't finish the job, they will say. If a king goes out with 10,000 men to fight another king who comes against him with 20,000 men, he will sit down first and decide if he is strong enough to face that other king. And upon realizing that if he isn't, he will send messengers to meet the other king to ask for terms of peace while he is still a long way off. In the same way, concluded Jesus, none of you can be my disciple unless he gives up everything that he has. There's something beautiful in this text. In verse 25, when a large crowd of people were going along with Jesus, he turned and he said to them, "Whoever comes to me cannot be my disciple unless he loves me more than he loves every other thing." Kunento engifisa ukuhlala kuyona. Angive particular about the kind of people ikhampani oyigcinayo, abantu ohlala nabo, nabantu who influences your thoughts, your actions. Thandwa zami, uJesu kunale nkonzo asifundisa yona kunegama engifisa ukulibiza uquqaba. Ngicela udlale njengenkotha. Uquqaba
luhlukile kunezaqheqhe. Uquqaba luhlukile kunezaqheqhe. Angeke ngisho ukuthi ibhale phansi lento kodwa akuyibhale. Khona into ethi lolu uquqaba. Abantu abaningi uquqaba isiZulu sithi ubuningi buyabona ububende. Too many cooks spoil the broth. Kunoquqaba kwesinye isikhathi baba baningi abantu, baba baningi nomsindo ube mningi nezinto zibe ningi. Kodwa izaqheqhe zihlukile, awuvedane uvuke nje sekunezaqheqhe. Kodwa izaqheqhe zithatha isikhathi. Ufike kube amasi ubisi, izaqheqhe iloya cream olapha emasini akho. That's the crema de la creme in French. That cream, that top thing, leyanto le engadliwa inombani, leyanto leyana engatholakali nomkephi, leyanto leyana eyinto engcono nehlukile nebalekile kunoquqaba lonke. Akuve kubalekile in the spiritual world ukwazi ukuhlukanisa uhlobo lwabantu onabo. Akuve kubalekile in the spiritual world ukwazi ukuhlukanisa uhlobo lwabantu olulalelayo. Akuve kubalekile in the spiritual world ukuhlukanisa uhlobo lwabantu ohamba nalo. Yabona, in the last couple of days I've been reflecting, and in my reflection kunabantu esamba nabo ngoba bayasiphelezela. Labo bantu bahamba nathi because bazwile ukuthi khona la siyakhona, and lolo hlobo lwabantu liyakuphelezela, luzohamba nawe, asike isiqinisekise ukuthi bazofinyelela la ofuna ukuya khona. Kodwa futhi abanye babo bazokuphelezela, nifike la niya khona, bakusupporte, baze babuye kanye nawe, babakujabulele ukuthi hayi ngizohamba nawe throughout because vele ngithatha isinqumo sokuthi ngifuna ukukuphelezela, ngifuna ungahambi wedwa uye la oya khona. Khona uhlobo lwabantu olunjalo. Khona uhlobo lwabantu oluzoqala nawe, oluzohamba nawe, oluzothi liyakuphelezela, kodwa along the way uma bethola enye i-call, along the way uma bethola i-invitation, along the way uma sebecikeka, along the way uma sebekhathala, bazojika babuyele emumva o bazoqhubeka nenye indlela. Khona bokuqala abathi ngizohamba nawe throughout because bafuna ungahambi wedwa endleleni, and bafuna ufinyelele la ofanele ufinyelele khona. Bese kuba khona besibili abaqale bethi bahamba nawe, abanye ubathola endleleni bathi bahamba nawe, kodwa when another call comes, when another invitation comes, or uma sebebhoreka or sebekhathala, bazokushiya. Whether ufikile noma ufikanga, bazokushiya baxolise bathi sekufanele bahambe, bathi sebekhathele, or bathi kunenye into ekumele bahambe bayoyilungisa. Bese kuba khona abanye ngibabiza laba ngama-monitoring spirits. Laba abahambi nawe ngoba befuna ukuba uphumelele, bahamba ukuze babheke, hayi ngoba nakho bekuqaphele. They are monitoring because they must go and report to the main source. They like ama-monitor. Yabona ama-camera esiwabiza ngama-monitor, ayamonitor la ma-camera, ayabheka, but khona owacontrolayo, khona obukayo ukuthi kwenzakalani, ayabona, ayalalela, nazo zonke lezo zinto. Lukhona uhlobo njalo lwabantu empilweni. We call them monitoring spirits. Umsebenzi wabo uqaphela, ubheka wena
ukuthi wenzani, ukhuluma nobani, ucabangani, wenze kephi, ini nobani, kanjani. And now uJesu ubuka lolu quqaba ahamba nalo. Khona lenkonzo ayenzayo inkonzo yokuhlunga, inkonzo yokuhlukanisa, inkonzo ebalekile. Athi kubona bonke, athi ofuna ukulandela mina akakwazi ukungilandela uma inhliziyo yakhe isabambelele kwenye indawo. Awukwazi ukuthanda mina kodwa uthanda ubaba wakho, uma wakho, umngani wakho, usisi wakho, nabo bonke labanye abantu ubathanda more than uthanda mina. Now, what is this called? It's called the cost of discipleship. Uhamba nami ngoba nakho unenhloso yokungibona ngenza noma yokufunda ekumele sikufunde. Awukwazi ke ukuba la kodwa usakwenye indawo. Awukwazi ukuthi unyawo lakho lugcamalaze luhlale la luphinde luhlale nakwenye indawo. That's the cost of discipleship. Thandwa zami, inkonzo uJesu engimbona esibizela yona inkonzo yokuhlukanisa, inkonzo yokuhlehla ezintweni, inkonzo yokuphuma ezintweni. Now leyo nkonzo imnandi kodwa inzima kwabanye abantu. Inkonzo yokuthi namhlanje ngithatha isinqumo sokuphuma kulento. Namhlanje ngithatha isinqumo sokuyishiya lento. Namhlanje ngithatha isinqumo sokuba ngiyeke lento ngoba ayingiphilisi, ngoba ayingisizi, ngoba ayingenzi ngikwazi ukufeza intando kaNkulunkulu. Kunento engifisa ukuyibuka kancane, thandwa zami. Empilweni kunabantu abaziyo ukuthi ngabakude nempilo ukube abayibambezeli, ngabakude nempilo ukuba abanabo abantu abababambezelayo, ngabakude nempilo ukube bafunda ukuzimela, ngabakude nempilo ukuba bafunda ukuzenzela. Empilweni kuney'nqumo ekumele sifunde ukuyithatha. Empilweni kuney'nqumo ekumele sifunde ukuzimela. Ngoba kwesinye isikhathi uyasithatha isinqumo kodwa uhluleke ukusimela ngenxa yokwesaba, ngenxa yokudideka, ngenxa yongayitholi isupport, nangenxa yokuyingabaza. Kodwa uJesu kunento asifundisa yona ukuthi kwesinye isikhathi kubalekile ukwazi ukumela into yakho. Ngicela ungibhalele lokho phansi. Funda ukumela into yakho. Funda ukumela into yakho. Yabona ithandwa zami, iningi lethu sishawa ukuthi asikwazi ukumela into yami. Umuntu ususwa inoma yini, umuntu upheshulwa inoma yini, umuntu ujikiswa yinoma yini. Ahluleke ukuyimela into yakhe, ahluleke ukumela iqiniso, ahluleke ukumela lokhu uNkulunkulu asekubekile empilweni nasenhlizweni yakhe. Kunento engifisa ukuyibheka. Ukumela into yakho akusho ukuthi iba nenkani. Akusho ukuthi wena zitshele uzibone ungcono kunabo bonke. Cha.
kodwa ukumela into yakho kufanele kuhambisane nalembuzo. Lento engiyimele iyiqiniso yini? Lento engiyimele iyakuletha yini ukuphila? Lento engiyimele ivela kuNkulunkulu yini? Iyiqiniso iyakuletha ukuphila, ivela kuNkulunkulu. Uma yomthathu leyo mbuzo impendulo yakhona ithi yebo, then funda ukumela into yakho. Thandwa zami, siyabadinga abantu abalaziyo iqiniso. Siyabadinga nabantu abamela iqiniso. Siyabadinga nabantu abazokhuliswa yiqiniso. Angithinta uJesu. Yabona ithandwa zami, empilweni kunezinto ekumele sibalekele. Kunabantu ekumele sibabalekele. Kuneyimfundiso ekumele sizibalekele. Ngoba kungenzeka ukuthi azihambisani nobukhona bukaNkulunkulu. Ngihlezi ngithi mina, popularity is not always the great gift. Popularity is not always right. Ingakho kwesinye isikhathi uma abantu bethi democracy rules, intando yeningi, akusho ukuthi iyohlezi iyiqiniso. Akusho ukuthi iyohlezi ineqiniso. Uthi uJesu ku verse 25, unless, or 26 rather, unless you let go of your mother, of your father, of your wife, of your husband, of your children, your siblings, and then carry your own cross, you are not worthy to be my disciple. Kunenkonzo engithi kunezinto empilweni ongeke wazenzelwa abanye abantu. Kunezinto empilweni ezibhekene nawe uqobo lwakho. Noma ngathiwa sikuthanda kangakanani, noma ngathiwa uligugu lami kangakanani, kunezimo empilweni ekumele wena ubhekane nazo uqobo lwakho. Kunezimo ngempilo yakho ezilinde ukuba wena uqobo lwakho ubhekane nazo. Ngiyifisa lenkonzo ukuba uma kwenzeka kufika isikhathi la kumele ubhekane noqobo lwakho, la kumele ubhekane neqiniso, la kumele ubhekane nezinto ezithile, mucele uNkulunkulu akunikeze ukuhlakanipha. Mucele uNkulunkulu akwenzele iqiniso. Mucele uNkulunkulu akhombise intando yakho. Thandwa zami, ngiyasaba ukuba singene samba sodwa singammemanga uNkulunkulu. Ngiyasaba uma singena senza ngokuhlakanipha kwethu singammemanga uNkulunkulu. Ngiyasaba masenza ngokucabanga kwethu singakhulumanga noNkulunkulu. Akuve kubalulekile ukucela uNkulunkulu. Akuve kubalulekile ukwazisa uNkulunkulu. Akuve kubalulekile ukudependa kwi-approval kaNkulunkulu. Kunegama alishoyo uthi, unless you are able to carry your own cross, you cannot come after me. Kunalezinto uJesu angivezela zona, angiphilisa ngazo. Uthi uJesu, ufuna ukuba umfundi wami,
mina ngisithwalile esami isiphambano, nawe funda ukuthwala isiphambano sakho. Mina ngizolithwala usizi lwenu, nawe funda ukuthwala usizi lwakho. Yabona ithandwa zami, one of the most beautiful things that we need to come to terms with, it's what I call the theology of the cross. What is the theology of the cross? It stems from many scriptural verses. One of them is 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Izwi lesiphambano lingubuwula kwababhubhayo, kepha kuthina lingamandla kaNkulunkulu. Thandwa zami, isiphambano on its own, the cross on its own, does not save. Futhi asindiswanga ngesiphambano. Sasindiswa ngowalenga esiphambanweni, maqedane wanqoba ukufa okwabekwa kuyena ngesiphambano. Let me say that again. Thandwa zami, thina asisindiswanga ngesiphambano. Isiphambano on its own asina meaning a spiritual, asina meaning a theological, asina meaning a religious. Asindiswanga yisiphambano. Sasindiswa owalenga esiphambanweni, maqedane wanqoba ukufa kwesiphambano, wasibizela ekuphileni. Ngifuna ukuthi lobu buhlungu, lobu bunzima, lama challenges, lama difficulties awayilutho. They are not to define you. Ungavumi akucindezele. Ungavumi ashintshe impilo yakho. Ubunzima odlula kubona, ubunzima obhekana nabo, ama challenges owabona ubusuku nemini, awayilutho, afana nesiphambano. Amandla avela ekutheni bebaningi abachallengeke njengawe, bebaningi abahlukumezeke njengawe, bebaningi abathwale usizi njengawe. Wena uzohluka ngoba uNkulunkulu kumele akunike amandla okunqoba. Yikhona ngelinye ilanga siyophakamisa udumo sithi ungene nawe maqedane wakhipha usunamandla phekwento ebecindezela. Write that down for me. uNkulunkulu ungena nawe maqedane akhiphe entweni ebifuna ukucindezela. Ungavumeli izimo zikushintshe. Ungavumeli the circumstances to define you. Umuzwe omunye umuntu ethi mina ngangenayo inhliziyo encane, kodwa ngafika la emsebenzini nangifundisa ukukhuluma. Ngafika la emsebenzini nangifundisa ukuthetha. Ngafika la emsebenzini nangifundisa ungitshontsha. Ngafika la emsebenzini nangifundisa ukulwa. Do not allow a temporary measure to change your definitive self. Do not allow a temporary measure to change your definitive self. Ngobani kuzodlula. Ubobuka amakhehla nezalukwazi. Labo bantu abatatazeli. Yeke ukuthi makwenzeka izinto nje bathule, babuke bathule.
bese beyathula nje ngehlo lomuntu omdala, asondele omunye akuthinte athi khulileka kuzodlula. Ngifuna ukuthi ukona konke funda ukwamukela isiphambano sakho. Akusona esizokubulala. Yes, ungabulawa kusona kodwa uzovuka. Akusona esizokubulala. Wena ozosinqoba ngokuvumela intando kaNkulunkulu. Kunezinto esibalekelayo kanti lezo zinto zimelwe ukuba zisiphakamise. Kunezinto esizinqenayo kanti lezo zinto zimelwe ukuba uNkulunkulu azibonakalise ngazo. Khona lo mhlabeleli othi sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba. Thandwa zami, uNkulunkulu uyohlezi ekunqobela, uyohlezi ekuphakamisa, uyohlezi ekuvezela amandla neqiniso ngempilo yakho. Do not let this define you. Ungavumi ukuba lento ikugobe uphondo. Ungavumi ukuba lesi simo sikulimaze, sikukhiphe ebukhoneni bukaNkulunkulu. Kunalento engiyithandayo kodwa futhi engiyibuzayo yona. Kungani thina njengabantu esithi siyakholwa sithande kangaka ukufaka ama-chain anama-cross? Sithande kangaka ukufaka ama-rosary anama-cross? Kungani emzini yethu sithande ukufaka ama-cross nama-crucifixes? Lokhu ngikubuzisa ukuthi kungani sithande ukuthatha isiphambano sisilengise, whether ngerosali noma ngechain noma sisibeke ey'ndlini zethu, and yet we run away from the cross ekumele ngiyithwale empilweni yami. Engani phela kumele njengomuntu okholwayo ngingasibalekeli. Njengomuntu okholwayo kumele ngisi-embrace, kumele ngisamukele, kumele ngithi nazo-ke ushentshweni ngiyabonga ngokumnikeza isabelo osinikeze indodana yakho. Ngiyabonga uNkulunkulu ngokungethemba ukuthi uma ngihlala kule nkonzo udumo lwakho luzobonakaliswa. Khona into engake ngayisho, ngiyafisa uyenze status sakho. Bukisa nangami Nkosi kule nkonzo khona abantu bakho bezokholwa kuwena. Write that down. Bukisa nangami Nkosi kule nkonzo khona abantu bakho bezokholwa kuwena. Mangithi bukisa, angisho ukubukisa okubi, ukuthi usibantwana bethanda ukubukisa ngami, usibantwana bethanda ukuthi angenze into embi, cha. But mangithi akabukise, mhlambe bengizothi ngesingisi, allow God to show off through your life, ukuze kuzuzelwe imphefumulo ezulwini engenakubalwa, ukuze izulu likwazi ukuphilisa imphefumulo engenakubalwa. Muvumele uNkulunkulu azibonakalise ngawe. Muvumele uNkulunkulu avuse ubufakazi ngawe. Learn to embrace your life. Learn to embrace yourself.
Learn to embrace your difficulties. Learn to embrace your challenges. Thandwa zami, ngisho ukuthi singambikela uNkulunkulu usizi lwethu. Simbikeleni uNkulunkulu usizi lwethu. Kodwa singalenzi usizi lwethu the focus of our prayer. Yabona kunale nkonzo ihubo eliculwa uDaniel, eliculwa uShadrach noMeshach noAbednego, eliculwa uAaroni no Miriam. Kunalezi ingoma eziculwa in the midst of fire. Kunalezi ingoma esaziyo mangasane ngithi umuntu nomuntu akakhumbule iculo likama wakhe, iculo likagogo wakhe, iculo likababu wakhe. Uma izinto ingahambi kahle, you'll be amazed amaculo esingaba nawo on these comments. Ukuthi mina ekhaya wayethu masekonakala sasimuzwa esecula leli culo. Wayethu baba masekonakala noma ephatheke kabuhlungu sasimuzwa ecula leli culo. Wayethu gogo uma izinto engasahambi kahle wayihuba leli culo. Umuzi nomuzi unehubo elaliculwa uma sekonakala. Iyona nkonzo engithi asike siyofunda kuyona. And you soon realize ukuthi kulezalukwazi kwakukhona abantu ababehlala bethi mina ngokwami engikwaziyo ukuthi ngizomhubela uNkulunkulu, engikwaziyo ngizomdumisa, engikwaziyo endumisweni ngizohlala naye ngoba ngiyazi ukuthi leli culo liyakwazi ukungithwala, leli culo liyakwazi ungenzela, leli culo liyakwazi ukuphimisela umphefumulo wami ongakwazi ukuxoxa. Kunale nkonzo engifisa ukuyivusa, engifisa ukunikhumbuzisa yona. Mdumisa uNkulunkulu nasesithandweni somlilo. Please write that down for me. Mudumise uNkulunkulu nasesithandweni somlilo. Praise him still. Sing of his praises in the midst of fire. Sing of his praises as you wait in the corridors. Sing of his praises as you wait outside. Sing of his praises as you wait in ICU. Sing of his praises as everything falls apart. Sing of his praises. Angabi khona isikhathi la engeke ngimdumise khona. Bathi abazi kangcono nangale inhlupheko uNkulunkulu makadumiseke. Nangalolu sizi uNkulunkulu makadumiseke. Nangalezi nyembezi uNkulunkulu makadumiseke. Noma isidumbu silele phansi uNkulunkulu makadumiseke. Noma ikati leleziko uNkulunkulu makadumiseke. Noma ikusasa ngingalazi uNkulunkulu makadumiseke. So Jesu, unless you are willing and able and capable of carrying your own cross, which you can never be my disciple. Then in nenkonzo ayishoyo uthi if you are planning to build a tower, the first thing you do, you must sit down and work out ukuthi izokubiza malini lento ofuna ukuyenza. Unayo yini into ezokusiza ukuze lento yenzeke? Then bese uyaqala. Ijulileke lenkonzo ayishoyo uJesu. Sit down. Sit and plan. Is this doable? Can I finish this?
Mhlambe kunegama engilithandayo, ungathatheli izinto phezulu. Ungathatheli izinto phezulu. Ungathathi ngokudinwa. Ungathathi ngokucasuka. Ungathathi ngama-feelings. Yabona ithandwa zami, kunezinto empilweni eziningi ezonakele because iningi lethu sithatha ngenhliziyo. Kunezinto eziningi ezonakele ngoba iningi lethu senza singacabangisisanga kahle. While ngithe qaleni ubuningi buyabona ububende, ngifisa ukuthi ukuchamazela kuyazona izinto. Ukutatazela kuyazona izinto. Ukuthathela izinto phezulu kuyazona izinto. Kwesinye isikhathi akuve kubalekile ukuhlala ubuke, usacabanga, usakhuleka, usalinde ukuvezelwa izinto zonke. Yabona amakhehla amadala asendulo nezalukwazi ubona zifika zithi matatazeli thelika siphansi. Ubezwe abanye bethi, we've got this, you don't have to panic, we've got this, you don't have to worry, we've got this, you don't have to lose your sleep. Musa ukutatazela. I wish we can write this down. Musa ukutatazela. Musa ukuphenika. Musa ukuthathela izinto phezulu. Asikho isidingo. Asikho isidingo sokutatazela. Muyeke umnikazi wezinto azenzele. Yabona ithandwa zami, lento uJesu asifundisa yona akuve ibalekile. Kunabantu empilweni abahlezi bethathela izinto phezulu. Bayibambisa vele ngekhanda. Uyingozi ke umuntu ongalindi ukuzwa indaba yonke njengoba injalo. Othi angezwa isihloko sendaba ebese eshiya eseyocreator ama-conclusions. Ingozi umuntu onjalo. Ngoba lowo muntu une-information encane. Lowo muntu unesihloko sendaba. Uyabona umuntu ofike wafunda i-headline, wahamba wayoxoxa indaba ngoba efunda i-headline. Uyingozi ngoba ama-headlines akuve ekhohlisana. Inhlebo ayive ikhohlisana. Ama-screenshots akuve ekhohlisana. Into yizwe ngendlebe, eardropping, ayive ikhohlisana ngoba awuyazi ukuthi qalephi, isuke kanjani, iyaphi, izophetha kanjani. uJesu lento asifundisa yona akuve ibalekile. Yabona futhi mina ngiyawahlonipha amadoda nezalukwazi zasendulo. Wawuthi mawuzofika nenkulumo, number 1, kumele uye kubona usuyihlelile leyo nkulumo engqondweni yakho. Ngeke ufike uzoxoxa inzwabethi. Ngeke ufike uzoxoxa into oyizwe emajaldini, oyizwe kuma-beer house, oyizwe emgaqweni. Bazokubuza kahle ukuthi lento othi uzoyikhuluma uyithathephi. Ulizwe ikhehla elidala likubuza ukuthi uyayazini lento oyikhulumayo. Lithi unabo nobufakazi balento osuyikhuluma na. Hayibo, qaphela wesibanibani, ungayikhuluma izinto zabantu ngoba izokuxina. Ungayikhuluma izinto zabantu ngoba izokuxaka.
khona leli gama alivezayo engilithandayo, musa ukutatazela, musa ukuphenika, musa uthi hlala phansi, lento engiyiqalayo ngizokwazi yini ukuyiphetha. Thandwa zami, impilo inzima. Angiboni ukuthi ukhona umuntu empilweni oqala ukwakha umuzi ayitshela ukuthi hayi ngizokwakha nje ngime la, kungithatha noma another 10-15 years before ngufulele lo muzi, before ngifake uphahla lakhona. I don't think ukhona umuntu othi ngifuna ukwakha and ngifake amaplangwe azabole eboliswa imvula. No. Kodwa kunento ekumele singayikhohlwa. Ezi ngiqala ngakha, ezi ngiqala ngilungisa impilo yami, life will happen. Khona ezinye izinto ezizovela eceleni, khona ezinye izinto ezizofuna i-attention yakho, khona ezinye izinto ezizofuna ukudla imali wena obuyibekele ukwenza ukuthi. Othi ngenze umzekeliso owumdlalo kancane nje. Yamazi umuntu enikhuluma naye nithi sibanibana sibeke imali khona uzoze ekhaya, uzocela, uzolobola. Uthothi nibeke imali for 2 years. After 2 years mase kufanele kuhanjwe kuyiwe ekhaya, kuthiwa mfethu imali iyasebenza, wabona nawe kwashonwa ekhaya, wabona nawe kwadilika indle ekhaya, wabona nawe kwenza ukuthi, and you soon realize ukuthi le mali owawuyibekela ukuthi ayibanga isakwenza ukuthi noma isaphelele ngoba kwaqhamuka enye into eceleni. Kuna le nkonzo engifuna ukuthi mina lento othi ufuna ukuyenza, hlezi ngubuza lo mbuzo, uzoyimela yini? Uzokwazi yini ukuyimela? Thandwa zami, into nento engiyenzayo, into nento oyenzayo, kumele sifunde ukuyimela. Ungayiqali into mizokuxaka, ungayiqali into engeke iphumelele. Yabona kune clip engake ngayibuka, kulabantu abavama ukuba nolaka emgaqweni. Uyaphuma lona I think washayisele kabi, wadrive kabi, uyaphuma lo driviswe kabi, uthatha induku uyoshaya i-windscreen yalenye imoto, ufuna ukulwa nalo driver. In first instance lo driver uyaphuma ngemoto, ahlehle ngemoto, lo sebuyele emotweni yakhe ayoshayisa le moto yalo baba lwade emshaya, ayishayise le moto, ayishiye imvithi. And the closing line is always simple. You will always find someone who's more crazier than you are. Ungayitsheli wena ukuthi wena wedwa ukwazi ukwenza into. Wayivama ukukhulu ukuthi ngishele ngizoqoma. Yabona khona lento eyenziwa abantu, especially those who bully people. One of the reasons why people who bully others succeed in bullying others, it's because we let them. That's number one. But number two, it's because they always bully someone they think they are stronger than themselves. So they will always target someone who's weak. They'll always target someone who's a social outcast. They'll always target someone somehow who's a social misfit rather. And when they challenge this misfit, they get an ego. They then go after this person, and they feel good about this because they embarrass this person, because they dominate this person, and because they make this person worse than before. Now, a bully who does that, kumuntu wrong, athi meqale mbullisha, athi meqale enza izinto, kanti ufike
kumuntu worse than yena, kuhlanya olukhohlwe amaphilisi, lowo muntu will never be able to bully anyone else in life. Ngoba uhlangane nontanga, bathi abazi kangcono uhlangane nezimbila ziholwa emhlophe phezulu. And so ungayiqali into uma ungakwazi ukuyimela, ungayiqali into ozohluleka ukuthi uyiphethe, ungayiqali into okuzothi musu uyiqalile bese kuba wena oxolisa kuqala uthi angisazi ngizokwenza njani. Ungayiqali into ongeke ukwazi ukuyimela. Yingakho ukhulwa yethi ngishele ngizoqoma. Ngoba khona abanye abantu empilweni bayathula, khona abanye abantu empilweni abazona izilwi, khona abanye abantu empilweni abayiphilela impilo yabo, kodwa khona i-level ongamele ubaphushele kuyona, khona ispace ongamele ubaphushele kuyona, khona into ongamele uyenze kubona, because they go to what I call a point of no return. Ngifuna ukuthi thandwa zami, umuntu nomuntu une-level of tolerance angakwazi ukudlula kuyona. Umuntu nomuntu une-level of tolerance athi yabona masengila angisakwazi ukuphinde ngiphefumula. Umuntu nomuntu has a point of no return. Ukuthi awukakazi uyibone, it doesn't mean ayikho. Uyomuzwa omunye ethi aha azilime ziyitshele, hayi kulungileke seko 45, hayi kulungileke angisenandaba. Lowo muntu usekhathele. Lowo muntu is willing to lose everything, akasenendaba. Uyingozike umuntu uma esenjalo. Uthi uJesu namhlanje njoba uthi ufuna uqala lempi, uzoyimela yini? Njoba uthi ufuna ukwakha lombhoshongo, uzowumela yini? Njoba uthi ufuna ukutata usibanibani, uzokwazi yini ukumumela? Thandwa zami, uNkulunkulu into asifundisa yona ijulile. Ungayisukeli inyoka isemgodini wayo, ngoba uyohlangana nemamba iphambana nomhluzu endiyokulimaza. Kunezinto ekumele sizibalekele, kunezinto ekumele siqhelelane nazo, kunezinto ekumele singazenzi zisicindezele ngenxa yenkani yethu. Yangithinta mina uma ethi, none of you can be my disciple unless he gives up everything that he owned. Now in the last verse, verse 34 and 35, uthi salt is good, but if it loses its saltiness, there is no way to make it salty again. It is no good for the soil, for the manure heap. It is thrown away. Listen then, if you have ears. But if ngilithanda kakhulu, salt is good, but if it loses its saltiness, there is no way to make it salty again. Kunezinto esithi mase zisilahlekele asiyophinde sikwazi ukuyithola. Kunama relationships, kunabantu that we took for granted, abawuphinde babuye. Kunezinto esizenzile ngenxa yempakamo ayisophinde zibuye. Kunento othi misikulahlekele noma ungakhala enjani inyembezi asophinde uyithole. Ngeke ngithi kwesinye isikhathi
lento uNkulunkulu akubusise ngayo ibonge, ithande, ihloniphe. Kukaningi ngibuka abafowethu nodadewethu bephila isinomi kanjani nabazali babo, kuthi masebeshonile abazali amehlo kuma evuleka, kuthi masebeshonile abantwana amehlo kuma evuleka, kuthi eselahlekelwe umsebenzi amehlo kuma evuleka, kuthi esehlukanisile nomuntu wakhe amehlo kuma evuleka. Thandwa zami, khona izinto empilweni, unfortunately, they only come once in a lifetime. Khona izinto, write this down for me. Khona izinto empilweni, unfortunately, they only come once in a lifetime. Once they're gone, they're gone. Once you lose them, you lose them. Kunama relationships empilweni that only come once in a lifetime. Yabona khona abantu mabefika empilweni zethu, and you realize ukuthi, I don't think I've ever met someone like that, or will I ever meet someone like that in life, in relationships, in friendships. Bobuza amakhehla nezalukwazi ey'ndala. Khona leli culo, I think laculo People Bright Sin, My First Love. Khona abantu empilweni, you realize, I don't think I'll ever love someone like I've ever loved so and so is probably dead. I don't think I'll ever be loved like how so and so loved me. I don't think I'll ever meet someone ofana nosbanbani empilweni yami. Khona izinto uNkulunkulu asinika zona, kodwa unfortunately while sinazo asiyiboni, while sinazo asiyinaki, while sinazo we take them for granted. And so kumina, there is this great reality. Once the saltiness loses its saltiness, once the salt loses its saltiness, there's nothing we can do about it. And khona ezinye izinto, once they are ku point of no return, there's nothing we can do about it. Asikwazi ukuyifudumeza, asikwazi ukuyi-reshape, asikwazi ukuphinde siyisebenzise. They just have to be lost. They just have to be thrown away. They just have to be discarded. They just have to be forgotten. Ungabi uhlobo olunjalo lo muntu. Ungabi umuntu esingasazi singenzani ngawe. Ngingabi uhlobo lomuntu engasaziwa bangenzani ningenzani ngempilo yami. Iba umuntu okhuzekayo. Iba umuntu esikwaziyo ukukululeka. Angibe umuntu abakwaziyo ukumbonisa. Bona ithandwa zami, khona uhlobo lwabantu olingaboniseki. Khona uhlobo lwabantu olingafuni ukuboniswa. Khona uhlobo lwabantu oluthi it's either my way or no way. Akuyona impilo, akona ukuphilisana nabantu lokho. Noma ngathiwa nginani, ngikephi, ngenzani, ngiyohlezi ngimdinga omunye umuntu.
Lokhu ngikushiso ukuthi kunabantu empilweni abazitshela ukuthi hayi mina ngiright, mina ngidingi umuntu, mina ngiright, zonke izinto zami zihamba kahle. Sikhohle ukuthi isidalwa nesidalwa esingumuntu siyomdinga omunye umuntu ngelinye ilanga. Maybe not manje, maybe not lo phambi kwakho, kodwa sofika isikhathi la udinga khona omunye umuntu. Sengiphetha. Funda ukuphilisana kahle nabantu. Write it down for me. Funda ukuphilisana kahle nabantu. Whether banotho noma banalutho. Whether bacebile noma bacebile. Whether bahlakaniphile noma bahlakaniphile. Funda ukuphilisana kahle nabantu. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.